Yabona kunento engizogcina ngiyishilo la. Othi ngisho futhi lento ngoba iyangiphazamisa. Yabona le statement esithi imali angiyiboni ukuthi ishonaphi. Ayikhona man. Iyaphazamisa leyo nto. Uzoyibona kanjani imali ukuthi ishonaphi amehlo akho engekho kuyona? Ucabanga ngayo imali kodwa amehlo akho awekho kuyona. Yabona mina ngiphuzile utshwala mina. Hayi kancane futhi kakhulu. And I think I was justified ukuthi ngithi imali angiyiboni. Angizoyibona kanjani ngoba ngangihlezi ngidakiwe. Yeah. Is it the case for you? Abanye baze bathi ingathi idliwa izilwane. Mina ngathi in this case uyisilwane. Wena ungamane uthi kunesilwane esikuwe esikwenza ukuthi udle imali wena ungayiboni. Ikhona imali elahlekile? Cha ayikho. Khona kube kuthiwa ikhona ngabe uyabonani? Cha ngaba ubuni. Ngobani? Amehlo akho awekho kuyona. So manje sifundisane ukuthi wabeka kanjani amehlo akho kuyona imali khona uzoyibona uyiqede kahle uyibona ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani. Ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona mfethu, ungahamba uye kumfundisi wakho, uhambe uye enyangeni yakho, uhambe uye kumvangeli wakho, wenze konke othanda ukukwenza uthi ku-spiritual wena. Kodwa ukhumbule lo mthetho othi as above so below, as below so above. Uma wena u-spiritually aligned, pho kungani wenze ama-decisions are terrible ngemali na? Ngoba uma u-in alignment spiritual, pho ucabanga ukuthi umfundisi wakho ozokumanagela imali, inyanga yakho ezokumanagela imali, ubani ozokumanagela imali? Wena. Ukhona umuntu owavela wezwa sekuthiwa nje unama million and billions akazi kodwa ukuthi aqhamukapi. At least ke bakhona abashayiswa izimoto bayazi ukuthi iqhamuke blue mali. Kusho ukuthi nawe kukhona into omele uyenze practically on a physical plane, practically uyenze. Practically, financially, physically, so not ukuthi ulozoloku spiritual nje ukhulekela. That is why ngathi mina umfundisi ongakutsheli ngokuthi invest kodwa akufuna okweshumi, lo muntu loyo yaxhaphaza uthi kuthathiphi ngoba uyena owakufunela umsebenzi. Cha, uwe inqumo zakho waphuma ayofesa kwenzeka into practical esibona. Awuvela ngathi uyavuka nje kuseni hayibo sengiyasebenza. Kwenzeka into practical ebonakalayo. Ungathandaza uzube udokotela? Cha. Manje when it comes to money, why you think khona imiracle ezokwenzeka? Khona kuzomela sikhulume khona uzoyibona. Uyidle kahle uyibona. Khona siyikhuluma ngasekugcineni. Awuhlale nje la ngikutitinye nje. Ngikutitinye. Ungizwe kahle ke. Mina ngikhulumi la ngiyothi imali angiyiboni. Yes. Why? Akusho ukuthi angiyiboni. Ukuthi ngiyayibona. Akusho ukuthi ngiyayibona ikhona. Ngenza ukuthi ngiyayibona ukuthi iyaphuma. Wena othi awuyiboni ingena noma awuyiboni iphuma. Ikuphi la ungayiboni khona? Cause uma ukuthi mina ngiyayibona, kusho ukuthi sengiyayibona ke manje ngoba phela ngangayiboni. Sengiyayibona ke manje ukuthi iyephi. Kodwa khona abantu abathi abayiboni imali. It's even worse ngoba uthi angiyazi ukuthi ngiyenzeni. Ayi. Kusho ukuthini lokho ngempela? Ngoba phela at least mina ngakungaphuza. I understand ukuthi what is happening.
Mfethu, ungenza njani wena uthi uhleze emnyango, umnyango wendlu uvuliwe, wena uhleze emnyango, bese umuntu ohlala nayo angene endlini angaphumi, bese uthi uyongena endlini wena phela ngoba nakho akasaphumi, awumfici akekho, awumfici akekho, kodwa ungenile, kodwa akaphumanga, awumbonanga ephuma, kodwa akekho. Ungayithini lo nto le? Ungayithini? I-mystery, ne? Yeah, should that's what is happening. You see things, you see the money coming, but you don't see it going out, but eventually it is not there. That is a mystery, ne? So kusho ukuthi kumele kwenziwe njani? Kumele kwenziwe njani? Hayi, kusho kuthandazwe kakhulu. Cha. You manage money by budgeting. You multiply money by investing. What to Dr. Olimide? A wise person invests money. An average person spends money. A foolish wastes money. Wena ukuphi lapho? Are you extravagant? We don't know. But here's the kicker. Awuthi mangabe sekuya ngase ekupheleni noma sekusele nje 2 days noma 1 day before kuphele no before kushaya usuku lakho lokuhola, uthathe i-bank statement yakho uyibeke la. Yabo nje lokho engikusho mina sekuyisigcino kahle kahle, sekuyisigcino nje, ayiqali lapho lento, iyagcina lapho. Yazi la iqala khona, iqalapha, iqala ekuthenini mase kusele 1 or 2 days before uhole. Iqala ekuthenini ngoba vele uyazi uhola malini, iqala lapho ekuthenini must budget, siba ne section yama receipts, money that is coming in, usuyayazi vele imali yakho. Payments, money that is going out, uyazi imalini obudgete ukuthi iphume. Cabanga ukuthi by now siyazazi indleko zakho ezifanayo, by now siyazazi vele. That is why bekumele ngabe usune spreadsheet already sika Excel esifaka indleko zakho lezi ezifanayo. Angithi rent yakho ayishintshi makuthi uqashile, angithi vele asishintshe school fees makuthi ukhokha school fees lapho, usuyazi kunendleko ezifanayo, kungaseke singeke isidingo sokulokhu uyiphinda phinda uyibhala, vele ziyafana. Phela wena uzo-editha lokhu, ucabanga mhlawumbe uzothatha ni holiday noma kune trip yengane noma kunani nani, uzosqueeza bona la kuma payments, yes, i-budget le receipts payment. I-difference between i-total yama receipts akho nama payments akho, i-difference yalapho, it is a surplus or a deficit, yes. Uzokwenza kanjalo-ke, uzokwenza kanjalo-ke before uhole. Uzobuka ukuthi nakho engizokukhokha mina, nakho engilindele ukukhokha mina, yeah, nakho sikubiza ngama receipts. Ngikwenza i-overall lento ekutshela yona yikha phezulu ngoba iya-categorize nakhona, kodwa kulungile noma ngayi-categorize, faka surplus or deficit. Emva kalokho kuno opening balance and then closing balance lapha ezansi. Opening balance imali ebivele ikhona, closing balance it is your deficit or surplus plus your opening balance, right? Yenza uwenze njalo ke, yes. Umhlazane mase sokudla imali, idla according to lokho, mase uyidla imali, idla according to lokho. Uma ngabe ke udinga part 2, udinga part 2, udinga part 2 wale nkulumo, yabo. Indleko zakho zigroupheke, angisale sengiqedela lama minishana asele lama seconds, zigroup indleko zakho lezi okwendlu lokho okwefoni lokho okwemoto lokho okwezingane lokho ugroupile total receipt. Uzoyibona ke imali, angisho ukuthi uzoba nayo kodwa uzoyibona.